Uye manami, uye manami, uye manami, nasebunzimeni. Uye manami, uye manami, uye manami. Oh, nasebunzime, uye manami, uye manami, uye manami, nasebunzime, uye manami. Uye manamu Jesu, uye manami, uye manami nasebunzime, uye manamu Jesu, uye manami. Romans 8 verse 31. Okay, asifundeke bazalwane. Kwabase Roma 8 verse 31. Sesiyakuthini ngalokho na? Uma uNkulunkulu emi ngakithi, ngubani ongamelana nathi na? Amen. What shall we say? Or to all these things, God is for us. Who can be against us successfully, or who can be successfully against us? So, lana ukholwa ebhalela abantu baseRoma. So because bazalwane kuhlala 16 so besithi eBheneza. Haleluya. So besithi eBheneza Nkosi usigcinile waze wasibeka lana. Bazalwane noma ngabe izimo esidlule kusona bezinjani. Kepha simbonile uThixo. Yafuna futhi uGumede bake bazama ukuvala ivision. Bathi uNkulunkulu belokhu eme nathi. Yafuna izimo zivuke endleleni before sifike lana kunezinto esidlule kusona. Bathi kodwa uNkulunkulu simbonile empile nathi. Simbonile esimele etholeningi. Simbonile sishwela kukho konke esihlangabezana nakho. Bazama ukumisa inkotho, bazama ukuvala inkotho. Kepha uNkulunkulu ubelokhe nathi. Ubelokhe nathi ngisho nasebuzimeni obunjani. Akasiyekelanga esandleni sobumnyama. Bathi bayavala kanti uNkulunkulu kunento ayivulayo bazalwane. Kune-mountain Sinai ayilungiselayo. Understand ukuthi noma uma sodlala isikhathi eside kule ndawo angeke siyazi mountain Sinai. Bathi uNkulunkulu understand ukuthi kumele asikhiphe somewhere ukuze sizokwazi ukuthi kuzoba khona i-mountain. Namhlanje sizothi eBheneza uNkulunkulu usigcinile wase kwaba lana eyivalile indlu ekhothela. Bathi uNkulunkulu waba nathi eyivalile kodwa wafuna. Bazalwane abamhlobo bakwazama ulophuza inkosi webukhethlezane efaka ulophuza lushadwe
esandleni somlilo, kepha wabonakala uNkulunkulu eminawo. Nathi sizosho kanjalo namhlanje, sizothi Ebeneza, uNkulunkulu waseMount Sinai usibonile uhamba nathi. Hallelujah. Omunye kulo nyaka izinto azihambanga kahle, but ukwazi ukusurvive. Sizothi Ebeneza, uNkulunkulu sibonile ube nathi, ubani ongabelana nathi, uNkulunkulu engakithi. Jesus. Zikhona izimo ezikushayayo endleleni, bakhona abantu abakuhlebayo, bakhona abantu abalwa nawe, but uNkulunkulu uselokhu nawe nasebunzimeni. Uhlale uNkulunkulu, akashintshi, uhleze inkosi yamakhosi. Sawubona uFaro elisu Israyeli wacabanga ukuthi ngeke bedlule olwandle, wafela uNkulunkulu emno-Israyeli, Jesus. wavululwa obelivalile. Yes, Lord. Ngoba lo Nkulunkulu wethu bazalwane simkhonzayo uvula la bekuthiwa kuvalwe khona, la bekuthiwa isitha sekuthe hayi, uyabona ngiqedile ngogumede ngimsusile emdumezweni, ngazi kunento ayiqalayo. Sathane wenza imistake, allow me to preach the way I want. Sathane wenza imistake, wathumela isalwazi ukuthi usifanile kodwa kunento ezokala, power that is coming, there is an anointing, a fresh one that is coming. Wafana uSathane walwisa indoda kaNkulunkulu, khandakazi ukuthi umthenga isosha elizovuka ngelinye ilanga. There is a mountain sinner when people will come, we shall discuss the presence of God. Abantu bazofika khona kuvuleka izinto, athi abantu bengasebenzi beqale bethole imisebenzi, abathi iy'ngane bey'ngaphasi esikoleni ziqale phasi esikoleni because uSathane waprovoka the man of the anointing. Jesus. Hallelujah. Awathethe umkhosi. Jesus. This man has suffered long. Jike lwabazalwane othi wathembisa, uNkulunkulu wathi hlala phansi.